South Africa sabingelela kuphi na kuphi la khona nibela Mduduza Mkhwanazi sinibela namhlanje ke kulesine sinibela singapha ke endaweni yaseMzinto emalangeni angazi bathi senkombo ngaphansi kwenkosi ke uNdabezitha uShozi ilapha esize khona sizobona udadewethu la angathi unenkinga yokuthi walimala enyaweni kodwa kuzochaza ukuthi ulimala kanjani enyaweni nokuthi ke thina usifuna sicela lopho usizo afisa ukulithola ingosi esiyona ke sisengosini esibiza ngokuthi ke abantu bayagula ngoba kunzima la ngaphandle uma ungabe ungakaboni linto uzobona ukuze ukhole ke sekusho ukuthi abantu bayagula dadewethu sawubona yebo sawubona kunjani sisi ngiyaphila yebo usisi ubani igama uzama kaMsana kephi enkombo emalangeni enkombo yebo inkombo kombo yebo okay umthetho okumile la yebo oh hayi ngaza njalo yes sithintiwe la singodaba lwakho kwathiwa ngaze khona inkinga acela ukuthi sikulele kuyona kwenzakalani ma kushuthi last year June ngagula ngayolala esibhedlela Albert ngokuthi sasingasebenzi isingenzantshisane bangilapha khona ngade kushajwa ngabuya ngoSeptember ngoba bathi inkinga yama nerves amakhathele but kancane azoloku ebuya ngokusho kwadokotela so base beyangidischarge mangifika la ekhaya ngalala one night ngagula ngakusasa futhi nginebsharp pain ngaphansi kwebele futhi lapho kwabe sekungena umakhelwane isagula njalo ngilele la endlini ngoba ngihlala nomalume mina usemengena umakhelwane ngiyagula ngiyaquma la ngiphethwe isibhobo abese umakhelwane ukhona ubaba omthandazi angakwazi ukuthi angise kuyena ongangisiza asiqede isibhobo ngendlela engasengizola ngayo ubuhlungu ngangingasena option ukuthi ngenze ngani ngoba ngase ngidinga ukusizakala ngaleso sikhathi afonele yena lo baba lo adobaba ngilezwe abiza imoto umakhelwane sifinyelele khona masifika khona lapha ya kuke khona la endaweni wesinye isigodi ekufika amagwaza ngapha okay seceleni nje kodwa masifika lapha ya lo baba lo kushuthi angene endlini mase seyasho ukuthi ucela ngithathe ngiyofaka kwenye indlu engemuva egogo mangifakwa khona lapho kushuthi lo baba mase yaphuma abuye mingabe abuye embese ibhayi ngiqale ngiqala ukuthi ngoba ithuba bomthandazi nje ayikho kwangithi ngidinga usizo abuye nento encane engenkomishi aza ngiyiphuze umuthi ngiyiphuze angifuni ukuqamba amanga saye ngathi siyadamba isibhobo sasingiphethe kuba sathula ngihleli kwi-wheelchair ngihleli naye kanje ubheke kumina uhleli esibhekini nami ngihleli kanje usihamba nge-wheelchair ngaso sikhathi yebo ngangihamba ngayi-wheelchair yebo ngoba sasebenza singezansi ngase ngikwazi kodwa ukuthi nginyakaze okay kwesibhedlela ngoba udokotela ngibe ngiya kuma reviews engitshela ukuthi ukube angilimalanga ngabe sengiyakwazi ukuthi ngimobilize ngama crashes shuthi mangifika ke lapha lo baba mase ushuthi mase ngiphuzisile lo muthi lo shuthi mase ephindele endlini abuya ahlale athi ayocela ukuthi angilaphe neenyawo ngoba ngakwazi nje ukuthi ngihambe ngaleso sikhathi inyawo zami zazi pinkish ngoba ngangakwazi ukuhamba isikhathi eside ezigwaza ngaphansi inaliti shuthi mengabe ehamba lo baba ubuye uphethe ibhakede lo 5 liter kule bhakede lo 5 liter khona ameva indle kwensilwane lesameva amakhulu anombala o black no white ameva ngokumbana yeah abachopa ngawo ngicabanga kanje kodwa into yami lokho kude yebo yes no okaphu lapha sebhaketeni abuya ahlale ke lo baba la mehlala la ngitshela ukuthi hayi mhlambe uzongithinta nje inyama mhlambe ngoku lapha kwesiZulu phela ngoba sengibonile ukuthi umi lapha kwesiZulu abamba unyawo lo waqala ngalo walibamba walibeka la kuyena ukuhleli kanje nami angibanguleke la ngaphansi ngiyakhala ngibanguleka ubangulani ngaphansi kwenyawo ubangula ini ungibanga waqala ngameva lawa kweza ngawo ukaphu lo uyagwaza la kwasaka ngathi ngizochaza ngithi uyachopa like yabo uyalifaka akhiphe ngiyakhala ngiyasho ukuthi kubuhlungu ngizobuhlungu ngenye indlela ungcono vele ungiyeke ngoba bayangilimaza ngikhala lapho
Angazange ukuthi-ke umkhonto wavukana nini-ke nawo-ke. Kwakunomkhonto, bomkhonto lo wokwazi umakoti inxeba uma ngabe eshada. Umkhonto nje omfishane. Isinqindi. Siwa yini isinqindi yini? Noma yini ijozi? Ngidweba ngawo. Shonini lento ephathwa umakoti egcawini isinqindi. Usuke phethe ummese nje angithi. Isona isinqindi ummese. No, khona umkhonto kodwa. Umkhonto omncane. Angazi nje isinqindi ngibiza kahle yini. Hey. Wangidweba-ke emva kwakuthi angibangule ngalo okapu nalameva-ke. Adwebeke la ngaphansi. Udweba ngani ngawo umkhonto? Ngawo umkhonto. Usephethe udweba? Like phansi kwazi inyawo. Uyasika? Yes. Yeah. Ngiyakhala lapho ngizobuhlungu. Akuphumi gazi? Yeah. Hayi ngitshela ukuthi hayi mengabe seqedile kwenza ngikutshela ukuthi sengicela ukugoduka sengi-right ngcono ngilunge ngahambi. Usenza unyawo olulodwa? Usezenzile zombili. Yes. Uphi lokulethile? Ukhona la. Njengoba ukhala nje manje. Ngiyakhala uthi yena uzongisiza ubaba lo uzongisiza uzongilala. And ngibanjiwe ngaphezulu vele singenzansi sami inyawo ngisazikwazi ukuthi zilontuze. Yo Nkosi. Ngitshela ukuthi ngoba seqedile ngalo umkhonto nalembese nalameva shothi sengiyagoduka. Ngisenje ngithi mengisiqala ngoba umnyango oqondane nami yena engapha. Uzusisi nje osamncane ngazi noma usisi wakhe noma uza namanzi ayabila ubona ukuthi lapha ngasaphuma kwi-N. Afika wabeke la phakathi kwethu nalobaba. Mewabeka ngitshela ngoba nje wabeke ephuma usayolanda amanzi okupholisa mhlawumbe nethawula lokuthi ngoba umuntu uyabe ethojwa something. Aphume lo sisudunya. Avele ubaba lo abambe inyawo zami zombili kanje. Azicindezele phakathi la. Ngelezile. Ngoba kwakungathi ukuthi angiyazi imithi. Kwangathi ku-purple noma brown. Inamaxolo. Iyancinza nayo. Ngasikhathi futhi amanzi eshisa exebula. Intelezi le iyangena infection yayo iyaxebula nayo incinza kwayo. Eside isikhathi lesi ngachama ngeza ukuthi umoya wami uyaphela. Ngiyeza ukuthi ngiyashona ayikho into engayenzanga ngihleki indlela engangizwa ngayo ubuhlungu. Wathi ngesikhathi ngikhalile nami ngayitshela ukuthi hayi kulungile ngiyavuma. Ufakile noma uyagcobhoza noma uyicindezela? Ucindezele phakathi akanyakazi zombili kanje uzibambe mama la. But amanzi athinta ngaphansi kuphela lethi ngaphezulu kwazo. Lahle ukuthi amanzi ayingahambi ngaphezulu. Kusho ukuthi amanzi ayikade ehamba ngaphansi. Inyawo zami ngaleso sikhathi zazivuvukele. Wathi ngesikade sekhipha wakhiphani nje. Into esivuthiwe inyawo ngaphansi. Kwase kwatheleke ama-blister esabeka ngenye indlela. Same time aqhume kuphinde kwakheka amanye futhi ukusha kungene kahle egazini. Ngimbuze ngithi uyabona yini ukuthi ngilimazile? Athi umakhelwane nawe uyasiza makhelwane. Abiza imoto ke yena lobaba athi angibuyiswe ngizobekwa la egcekeni. Umbuzo uthi uyabona ukuthi ukulimazile uthini? Uthe kumina ukhiphani, wazi ukhiphani angisakhumbula ukuthi wazi ukhiphani ilumbo. Ngithi ilumbo kanjani ngoba ngilimele nje nginjena. Abiza imoto yena ngithatha ngizobekwa la egcekeni. Ukuthi mangibekwa la egcekeni umakhelwane into ayenza mesifika la egcekeni. Ngoba kwase kuntambama siphuma ngapha. Ngilimele. Imoto ngasikhathi isuka ngapha ihamba izizongena la. Amanzi ayiqhumela la phansi. Phinde kwakhe kamanye ama-blister ayaqhuma amanzi ama-layers aloku ehleli einyawo ngaphansi icover leinyawo yonke iyaphuma. Masifika la egcekeni imoto ipaka lebizwa yena ubaba lo oyethu uyangilapha. Ubuyona ngibizela imoto wathi ngisathe ngizobekwa la. Fika la apaka imoto ngahliswa. Ngenxa yokuthi ngangizwela ubuhlungu kangathi umzimba uzoqhuma and ngangino one day ngiphumile esibhedlela. Wahlika umakhelwane akazange azangibambise abambise ngisho abantu bala ekhaya ukuthi ngizofaka endlini. Wayephuma ngegate lapho abheka le. Ngangigcina ngalelo langa umbona ngami. Ngowesimama noma wesilisa umakhelwane? Ngowesimama. Awusongisho eklinikhi ke mhlawumbe imoto ukuthi ayisweka lapho umthandazi ifuna eklinikhi? Lutho. Akekho futhi nowasho lonto. Ngoba indlela umlilo uhamba ngayo egazini kwangathi umzimba uzoqhuma same time. Futhi ingane ke zingithathe noma bangifakela endlini. Kwale la endlini ngithi ngeke ngidinga isibedlela. Ngoba nganguzwa umlilo uthi uyanyuka. Ngoba kwakuthiwa ngaquleka la endlini mengabe ngizwa ngaze ngathelwa ngamanzi othulisa amanzi efridge indlela engase ngiyiyona ingasakhuluma. Futhi mase qhamuka umalumekazi athi umalumekazi hayi no ungahlali la unomuzi ngala ngoba unemoto abesethi hayi no ngoba wethu uzongibheka ngoba ngisanda kubuya esibedlela.
mefika la kuyasikwa amaleya la ngaphansi inyama eziphumayo la ngaphansi phinde kwakheka amanye amajambuza ngilele embhedeni ngiyazirola ngiyashiselwa engathi uma uyaphela manje asingcono ukuthi uyasiqamba manje esibhedlela kodwa umuntu esibhedlela udinga isibhedlela angithatheke sike khona uthi niqamba manga esibhedlela ngoba phela bazothi manje ngisanda kuphuma esibhedlela sengilinyazwa yini kanje ngishiswa yini ngoba phela esibhedlela mhlawumbe ngibe understand indaba yokuthi ngiye kolashwa ngokwesizulu athina manga niwaqamba phela wathi mina besifika lapha sasiqamba manga ngithi mhlawumbe ngishe kade bezama ukungithoba la ekhaya hayi sinikele khona ke esibhedlela ke masifika lapha esibhedlela ayibafike bangi-admit mase eseyafona ke udokotela lapha ngoba kwase kuyintambama abese yasho ukuthi khona ipatient eshile lapha sakuyona ipatient yalale umlilo umningi emzimbeni bacela ukuthi bangidlulisele manje bangise Albert ngiphinde Albert manje mangifika lapha eAlbert ke bafike bangi-admit-ke khona kuSeptember same day okay ngahlala ke khona ke lapha ngahlala ngishile ngahlala kwangezwa philisi kungezwa jovo wenhlungu indlela engangizwa ubuhlungu yona iminwe le iyayihlangene engathi inzipho zazihamba phezulu zayishile kusho ukuthi ngokwesibhedlela baloke bezama ukuthi sibuyeleke inzipho kodwa nje umlilo omningi egazini into engayishileyo nama-layers ke lapho uma ke lapha ngaphansi ngoba manje angingase isikhumba sokunyathela lesikhumba lesenisibona la uma ngabe ngike ngayilengisa nje lenyawo zivele sidike zibe emnyama noma sakha amabhisti okutshengisa ukuthi umlilo usakhona yebo shuthi kahle kahle wayegrosta lo muntu unogrosta amanqina nje lapha laba esiwadlayo enku ngaphela lo umlilo ungaka nje ngaphakathi emzimbeni usho ukuthi namanje umlilo usaphuma ngoba angikwazi ukuphila ngaphandle kwefeni angikwazi ukuphuza itiye angigezi ngamanzi ashisayo into ethi nje into esukushisa nje eduze kwami angikwazi itiye nje angiliphuzi umlilo usamningi ngoba ngiye ngizwe ukuthi kube into ewusu mengabe mhlawumbe ngithe kambi kube ngathi izongicina la umoya umzimba wami nje uhlezi ushisa kangangoba mengabe kade kubalele kanje ngiye ngimanzizele ibishiti ngimbathe lona limanzi yebo ngoba umzimba wami uvela uncinzi ushisa ngathi uzoqhuma wonke fanele manje kube ukuthi umanziswa kudempa ishiti ngimbathe limanzi ukuze ngikwazi ukuthi ngisurvive impilo bathi lo mlilo uyozokhishwa yini ngokwesibhedlela phela kusho ukuthi baqeda bangilapha ngokweyilonda bangiqeda manje mina usize engicelayo kulo ukuthi mhlawumbe ngikwazi ukuthi kuflasheke umlilo lo nokuthi ngithole indlela yokulungiseka lapha inyawo ngoba ama-layers aphuma kuthiwa amaningi manje babethe bazongenza i-screen craft khona lapha eAlbert babuka ukuthi ayikho indawo emzimbeni emesha ikhava yey'nyawo ngaphansi shuthi phela mhlawumbe hoze kufuneka atholela usomuntu oshonile sitholakala lapha screen craft ngoba njengoba nje emzimbeni kanje angithi leya ndawo ifana nendawo yezandla lengaphansi but yona iqinile ngisho khona ifana nje ngathi indawo ecishiwe nje ikhava njengalebo so ayikho enye futhi ekhona emzimbeni womuntu basho njalo bathi ayikho yikho nami ngiyayibuza mhlawumbe ukuthi kuyoze kutholakala mhlawumbe esidumbu mhlawumbe etholakala laphi ngoba ubani ongavuma ukuthi anikele ngeyakhe phila noma iyakhe kamhlawumbe noma bakhona indlela ukuthi iyona la ngazi khona bengisafuna ukuthi mhlawumbe ngithole ulwazi mhlawumbe because mengabe ngiyibeka phansi inyawo khona manje mhlawumbe ngithi ngiyazama ukuthi ngithi ngifuna ukuma it's like nginyathela amabhodlela agayiwa amaningi amancane hlaba kabuhlungu but at the same time vele kwakheka amabhisti la ngaphansi so manje mengabe nje ngingazibeka yabo nje ngike ngazama ngoba ubona lapha mhlawumbe kulwacicane kade ngike ngazama ukuthi ngifuna ukusukuma vele wabhicika kwavele kwabhicika kwabhicika sona lesikhumba ngokubeka nje unyawo phansi sinjani isingazansi sisebenza isingazansi yebo siyasebenza isingazansi ayikho mhlawumbe nendlela mhlawumbe okungakhiwa mhlawumbe extended shoes legs angithi yabo at least mhlawumbe angakwazi ukuthi angazi ngayibuza nami akheke ukuze unyawo lungathashwa naphansi angazi uma bekwazi ukwakha inyawo enjengezo Oscar Pistorius ezagijima ngazo ngicabanga ukuthi mhlawumbe nala mhlawumbe khona indlela abangayenza nokuthi ezoba yinde but nje ezoba yisolo ukuthi at least mhlawumbe mingafika ingene ibalance ngisho emaqakaleni la at least mawuthi uzonyathela ngawo phansi but angazi noma ikhona kodwa ke ayikho into ebahlulayo belo yebo nokuthi ke ngoba uzibona nje zinje bezingenje
Imisipha yami idemejekile. Before ngingakashi bezade kuyinyawo ezinormal kanje. Uphi nogobela? Ukhona. Uthini wena? Hi. Waxolisa. Ngendlela yaxolisa ngayo uthi akazi usikwenzeka kwenzeka iphutha. Enjani iphutha? Unoma ukhala usho ukuthi uyalimala. Hey. Angazi. Ugobelo njani? Luregistiwe noma ulabo gobela bavele bavuke nje sebhonga kusasa lapha. Uyambona usefake amaqhube enkuku ekhanda nemqhele lesivele ithe ngoma nentamo. Angiqala nami kuya khona angikwazi umlando wakhe. Yena ke lo wakusa akaze aphinde abuye. Akaze aphinde buye kuze kube namhlanje. Kodwa usamakhane wakho? Yebo khona. Ukuvela nje phela ukuthi hayi makhelwane Ncesa. Yona ke lento engixakayo ukuthi bengabe ngithatha umuntu ngoba ngisiza angenza i-follow up ngahlala esibhedlela ithi about 3 months ngishile. Kwakufanele nazi esibhedlela azobheka ukuthi umakhelwane ngakuthatha ngakusa kumuntu wafike walimala iphutha lami akaze azavele ngisho sengibuyile la ekhaya. Okay mhlambe ngideseki ngoba ngisesibhedlela esikhulu sengila ekhaya ke kwakufanele aqhamuke. Baqhamuka bonke umakhelwane bezodabuka yena akazaza aqhamuke kuze kube namhlanje. Phela manje kuyasolisa makudlela ngazi bekhona insolo zakheka engqondweni mhlawumbe ukuthi yini mhlawumbe kwakuyinhloso noma kwakuyini phela akeze phela azosho ukuthi kwenzeke iphutha. Yabo noma mhlawumbe uyena mhlawumbe wethe egobela ngizomletha umchuthe umenze yonke into. Wakhokha lapho? Cha. Eish. Abantwana nabo sisi? Yebo nginabo. Bathini babona mama ngasakwazi ukuhamba abantwana banjani nje? Nawe ngasakwazi ukubasiza abantwana bakho ngendlela ukuthi kunzima akubanga lula kangangoba nje ngingenasisi ngingenama lo omncane una 13 years uyena wenza everything yini as umuntu wesifazane. Ayintombazane? Yebo intombazane. Yes. Lo munye mncane ke emini nje ngiyahlala ngilinda azabuye yena esikoleni kuyima ekwazi ukuthi enze everything ngoba last year ufailile esikoleni akayona ingane efeyila kodwa ngabona ukuthi kusho ukuthi uthukile indlela ekwenzeka ngakhona izinto ngithatha bengishiya la bese esikoleni bebuya sekuthiwa futhi iphinde esibhedlela kade ngingekho for since June yosha uSeptember sengiphinde esibhedlela futhi ngilimele ngaphezulu kwalokho kwababuhlungu kakhulu. Wona usokwethola ikhanseling mhlambe ukuthi lula ngengqondo before mhlambe bangababona nabo basidinga isimo sinjengaleso. Bengidinga nayo because ezinye insuku zike zibe nzima. Yebo. South Africa size ngosizi la ekhaya. Konke ke la sibizwa khona so sibizele inyembezi ngizosiza abantu asebebhekene nalo. Udadewethu nje banizo limele nje washa eshiswa inyanga mthandazi. Ithi yamthoba imkhiya yamlapha esingezansi washa. Akasakwazi ukuhamba njengamanje. Yona ke inkinga abhekene nayo nje le. Yeah sis. Zibe nzima ezinye insuku ngibona ukuthi kunzima and angikwazi ukuthi go through kuyona leyo nkinga kodwa ngizofanele ngifile ngaphakathi ngoba akekho umuntu engathi ngihlala naye njengomuntu wesifazane mhlambe ngimbikele yona into edala ukuthi mhlambe ngibe nezinto eziningi emqondweni nemibuzo eminingi engabi nayo impendulo. Base kubona konke usize engidingayo ngisemncane ingane zami ziyangidinga izisingle parent. Kufanele ngizikhulise ngoba bekade ngisebenza ngagcina sengiphelelwe nomsebenzi ngenxa yokuthi ngihleli kanje impilo yami imile ayiphambili nomlungu agcina seqashile ngoba bekade ngisebenza ngi-domestic work ngisebenzela zona izingane zami. Manje impilo yami istakhile inzima usize ngicelayo kuphela bengabe ngaba khona. Ni survive ngani pho manje? Kade ngihola impesheni futhi kuloko bayimisa mengithi ngiyoyivusa bangifailisa. Bathi bakufelisa ngasiphi sizathu? Bathi angibe after 6 months. Ubudlani? Bengisalo uhambe ngicela ke ama-voucher kanjalo ke bebengakangiphenduli. Usasa wakephi? Usasa lemzinto. Ehe. Yebo.
Ayiwanda bakufelisa ngasiphi ngoba manje angithi awusakwazi ukwenza lutho. Bayakubona kodwa phansi udokotela Yebo. noma bafuna ukugwaza. Amandla ngeke ngize ngibe nawo kweminye ukuthi. Mapho bayagwazela labo dokotela laba bempesheni. Abanye babo. Manje nje unyaka wesibili besingenela ngihleli phansi. Abukho ukungcono, abukho ukusizakala engikutholayo. Ngiyabona ukuthi impilo yami nje isho vele emuva. Nengangikuzama ngiyabona ukuthi kuyadestroyeka ngoba ngihleli phansi kanje. Engangithi mhlawumbe ngifuna ukuthi kuye phambili ngoba abazali basishiya la ekhaya. Imina umdala okhona nomalume umalume semdala naye. Bathi umuntu obestrong imina. Manje impilo inzima imile. Kanti ngasikhathi ade ngisebenza bengikwazi ukuthi ngizenze izinto ezidingakala izidingo zasekhaya. Okay. Sorry, usizo oludinga njengamanje elokuthi ke okay, counseling ngizwile. Siyayidinga na. Yebo. Olunye indaba senyaweni. Yebo, indaba senyaweni. Ukuthi sitholeke mhlawumbe bangakwazi ukululeka mhlawumbe ukuthi ke banika ama advices ukuthi makunje yiluphi usizo olungatholakala mhlawumbe ukuthi isimo sesenyawo uma ukuthi sisayokwazi ukubuyela esimeni saso. Okunye kuphi Ikona nje ukulungisa inyawo ne-counseling. Okay. Yebo. Engase kulunga inyawo nje ngikwazi ukusukuma ke at least. Noma ngikwazi ukuthi ngisukume ngikwazi ukuphumela eminyango ngenze kwashinga ingane kanjalo. Ngikwazi ukuthi ngisukumele nje ngigeze ngoba incane umntana ukuthi angamelana nomsebenzi omkhulu kangaka. Noma endlini encane uyena umntwana. Yebo yena. Endlini encane ke angiyikhona. Ngiyentuzela endlini ngoba leli toilet and ngiyaqubula ngabe ngizosukuma. South Africa azi kulukhuni kanti ngicabanga nje ukuthi ningabantu besimame kubalekele ukwesekana yabo omunye nomunye not ukuthi abantu besimame kuphela nathi abantu besilisa nje noma nabantu baniphila ngoba nje ubuza usisi ukuthi unemicabango eminingi emfikelayo engafuna ukuthi ngiloko ngena ngigxila kuyona ngoba because ngiyazi mhlawumbe emihle nemibi egcina imfikela umuntu uma ngabe ibona ukuthi impilo yakhe engathi iphelile but ke egcine futhi aphinde abe nezingane ezibheke yena. Yabo njengoba bekhona omakhelwane singabanxusa nabo mhlawumbe ukuthi bahlahlele balokho bezombheka usisi bekwazi nokuxoxana naye because ukuze sizokwazi ukuthi le micabango ekhona abone ukuthi akayedwa unabo abantu abakwazi ukuthi bangakwazi ukumeseka bese siphinde futhi ke sizobheka lento ukuthi izwe lethu lisamile kahle uma ngabe ugula utshelwa khona cabangisisa mhlawumbe ucubungulisisa inqumo ethathayo before mhlawumbe kube khona okwenzayo. Ngikusho lokho nje ngoba usisi uqale wagula wangahambi singezansi singasebenzi but ke wazi wathathwa kumakhelwane wakho umusa kule nyanga efika inyanga yamenze lokho emenze khona njengamanje lokho kumphethe ngicabanga ukuthi ukuthi wangasebenzi singezansi. Yebo. Sesibuyileke singathi siyasebenza manje. Yebo. Inyawo ke manje esakwazi ukusebenza ngenxa yokuthi uthathiwe wasiwa kulo ugobele lo wakhona lo usifike wenza kanje yabo yabona manje okube ngeke ngathi izirathi inyawo ngabe uyakwazi ukuhamba manje. Yebo ngabe ngiyakwazi noma ngabe ngekho problem but ngabe ngiyakwazi ukusukuma ngicrawling ngama crutches noma ngiframe. Yes. Kusho kadokotela ngabe sengiyakwazi umobilize nje inkinga manje naye lapha and icover le inyawo le eba brown iqinile ayikho khona le ethambile le ipinkish umthetho kodwa menza hlala kanje vile izijike zibe umbala ungathi uphepha ngazi ngamadolo yakwazi ukuguqa. Yebo. Kuyahamba ngamadolo. Yebo. Wazi kwalikhona kwaze kwalikhona no seswami ngicela ucele sesosizo bese ke mhlamba ngazi kuzoba kuwena uyafisa ukushiya inamba yakho abantu abazokuthinta directly abangakwazi mhlamba nokululeka nokuphosa siviva nenhlamba makhona njengoba usho nje ukuthi grant yakho nayo usasa ovaliwe cabanga mhlamba nokudla nakudinga la ekhaya whatever bangakwazi ukuthi balekele khona kuwena kodwa ufisa ukushiya inamba ngacela nje ukuthi zicelele sesinaba abantu bakho. Okay, ngiyacela ukuthi ngingisize mengabe khona ufuna ukuphosa mhlawumbe something
anginankinga angangifonela inamba yami ithi 069 76 44 620 069 76 44 620 iyona inamba engitholakala kuyona leyo. Mingabe khona ofisa mhlawumbe uphosa something angisize while ngisanenkinga yegrant ezingineyingane, ngingakujabulela lokho kakhulu. Ngiyabonga. Siyabonga South Africa njengoba nizwa ukuthi sesicela siyacela ngeneza kwethu umuntu ngabantu uma sibambisene siyokwazi ukuthi sidlule khona wonke ama challenges nezingqinamba soke sibhekana nazo. Usisinjobela nje la ekhaya ngempela sekunzima. Siyacela ke South Africa ukuthi kulabo abangaba namandla balule isandla uNkulunkulu uyobusisa sisho soBhayibheli sibusisiwe siphawu nesamukelayo. Bese siqoqisa kakhulu ke ngane zakwethu ukuthi asibheke izinto ezinjengalezi nabantu abavumbuka kusasa bese bethi babala bendabuko kuningi nje okwenzakalayo bese kulimala abantu kanje ngoba njengamanje uma ungathi uyobuza mhlambe ekomidini eliphethe abalaphi bendabuko ukuthi kwakuwelashwa kuno kanje mangabe sekulimala umuntu kanje esandleni somelaphi bendabuko yini efuneka yenzeke yabo kwenziwa njani lona ikomiti lenzana ngalowo muntu lowo ngabe uregistered lo muntu kubona abalaphi bendabuko ngabe icala efuneka livuleke noma ngabe yini but esingasho ukuthi akuvuleke icala noma mhlawumbe silinye but ke ngoba uyasho ukuthi uxolisile kodwa ke naye usisi wayecela ukukhala esho ukuthi ayi nakhe limala but eqhubeka kodwa emfaka ngenkana amanzi nabilayo into enjengalezo ikuphi okufuneka kwenzakala mhlawumbe bawosiza ke nabo ke abaphethe abalaphi bendabuko ukuthi isimene sikanje yini mhlawumbe engenzeka ukuze sisinakwazi ukuthobeka enhlizweni yakhe ngoba njengamanje usefana nomuntu okhubazekile osehleli phansi ongasakwazi ukuhamba ngomuntu bethu uyazama ukumela lapha kugcina sekwenza lokho kwenzakalayo. Sicela nabona kodokotela abangakwazi ukuthi basipha ama-advice nokulekelela ukuthi into i-skin craft twine Skin craft. Yes, umuntu uzogcina sewazi amagama odokotela i-skin craft. Yes, ongakwazi ukuthi ke asinikeze advice nabangasiza mhlawumbe ukuthi esimene sikanje yikuphi okwenzakala mhlawumbe ukuthi awusisa kwazi ukusizakala mangabe likhona mhlawumbe uplan B ongakwazi ukwenzakala. But again futhi ngiyacabanga ukuthi njengoba ngikade ngimbuza nje ukuthi uyakwazi mhlawumbe ukuhamba ngamadolo mhlawumbe nalokho wale salindo okunye mhlawumbe izinto zokukhava sesimabo emadolweni enyaweni uma ngabe zingaba khona mhlawumbe ngiyangibona abantu abamba ngamadolo ke khona abayifakayo la phansi. Yes, akwazi na ukusizakala mhlambe while ke sisalindo okunye akwazi ukumuva naye njengabantu bonke endlini ngaphakathi although izobe ngahambi phela ngendlela enormal but nalokho mhlambe ngakwazi ukuthi okwamanje kube kwenza umehluko temporary but sisiwami siyabonga ukubona sisi. Nathi sicela ungagxili kakhulu ngapha singazehlwele. Sihamba nemoto enomkhuhlane nafuna sishe sigoduke. Sithembe ukuthi sibonge nje uNkulunkulu sithola sasafika la. Ngiyabonga nami kakhulu isikhathi senu nokuzinikela. Ngiyabonga ukuthi nizenze ufinyelela kwaba isifiso sami esakudala ukuthi ngithole usizo ezingaphuma esibhedlela ngelastenda azama ukuthi ngiyibhalele kodwa ngangabhali direct ngabhala ku Facebook kube inamba ngangenayo ngaze ngacela umuntu usisi ukuthi cela ngibhalele mhlawumbe angakwazi ukushesha afinyelela athole izinamba zabo. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho nokuzihlupha ngami. Ngiyathemba ukuthi mhlawumbe likhona usizo engizoluthola omngcono ohlukile manje kunokuhlala kanje endlini. Yebo. No siyabonga sikhonela bona abantu eSouth Africa ukuthi sibalekelele noma ke ngiyazi abantu abaningi abandastand njengabanje ngoba sila asidingi kuma comment ukuzobabaza hawe Jesu hawe Shembe hawe uNkulunkulu wami hawe Allah sidinga usizo njengamanje. Ilokho sibheka ukuthi asibhekane ngosizo noma i-comment ikhona ebabazayo kodwa ke sidinga usizo nje usisi nje eswele ngenalutho ngisho kethu nje nezingane zakhe sicela kuphosa sivanele lokho kungaphosa lo 10kg ongawufaka lapho kuleyo comment yakhe ezibebabaza engawenza umehluko nokundathanda ukuthi nathi njengoba sika nje akulula ngempela. Yabo sizile nje kunensizwa agcina sibona namhlanje yakagwala evele ngoba shuthi uyalenda kakhulu ithweleni ngoba naye ebona ukuthi siyahlupheka in terms of movement. Kuzokubiza umuntu kude angazi umuntu ukuthi uzofika ngani lapho kunzima kuthina uthe uzokwazi ukusilekela ngeemoto zakhe mangabe ukuthi ke sinendlela nathi nakhona nothi ukuthi usespontasha ngemoto but ngaleso sikhathi mhlambe sizokwazi ukuthi sikwazi ukuthi sibe ne-movement. So ke njengoba ngisho ukuthi njengamanje singapha asambile kahle endleleni sihamba nje kanzima siyaqhugela but sibele emakhaya kusakhanya ukuthi lokho nesinawo uNkulunkulu uthe wasikhumbula ukuthi asisize ngala siphuthuma noma kunzima isikhathi singenaso but asiphuthume sizokubheka
Yebo. Siyazi ukuthi baningi abasicelayo usizo angithi yabo. Yebo. Nathi sasibheke lokho ukuthi uma ukude kanje sizokwenza kanjani thina ngoba umuntu usengakucabangi lokho ukuthi njengoba ngibafuna labantu bazofika kanjani la kumina. Yebo. That's why sengithi abantu abaningi ngcona abeze abasondele bona kuthina. Nabanye uthi sekuyinkinga futhi uma uthi umuntu ungazilalula-ke phela manje gibela wena uze ngapha kuthini zesikwazi ukusinika ithuba kube nzima kuyena angacabangi mhlawumbe ukuthi nakuthina kusuke kunzima njengoba kunzima nakuyena ukuthi sizofika kanjani kuyena but-ke uNkulunkulu sithembe ukuthi uyogcina esiphile ibosiso namandla ukuthi sikwazi ukuthola insiza zokusebenza sikwazi ukufinyela kubona bonke abantu abasuke bemeza bethi bayacela ukuthi uthule nabalekelele sisi. Yebo. Sithokoze nje ukubona sisi. Ngiyabonga kakhulu nami. Yebo siyabonga. South Africa lunjalo ukudaba bese ngapha ke ekhaya sizobona nangodadewethu siyalicela ukusiza khona bonke abantu abangalekelela ukuthi nisize ngane zakwethu uNkulunkulu uyonibusisa kanza kwethu sithi nje sele kahle emakhaya siyanithanda.